Siyanibingelela, siyanemukela. Experience, Maskandi Mpaqanga Experience podcast enilethela ulozolo lwento. Okwakho ukuthi uyasubscribe, lohle nayo emsindi ezimnandi. Namhlanje siniphathele inqalabutho, insizwa bathi uqondana umfoka mthetho. Phansi show la isimlanda khona. Nalapho ke esisuke khona siphambuka. Okwakho ukuthi ubheka ama-comment, ucomment sizokulandela thina ukuthi ikuphi lapho odinga khona isikhalo. Thina ke okwethu ukuthi sikulethele ulozolo lwento. Thina ke sihleli nensizwa inqwele endala baba sikubingelela. Mfowethu ngiyabingelela emakhaya. Kuphi nakuphi ababukeli lababukele khona. Ngikhuleke endlunkulu yakithi kwaZulu. Bayede wena wendlovu namakhosi onke asendlunkulu. Yebo. Siyabonga baba kuyasho ukuthi inqwele ezindala lezi zinesisoka beyikhuluma kodwa ke siyakhulula kusekhaya la siyaxoxa kumnandi uzizwe nje usekhaya. Bafowethu insizwe endala le siyafisa ukwazi baba ukuthi uqondana ubani. Abaningi ke bayazi sokhumbula ukuthi into yakhona kusuka kudala usebenza nezinsizwa kodwa sizokuthola ukuhamba kwendlela. Sesifisa ukwazi ukuthi ke umuntu obukelayo emakhaya simkhumbuze uqondana ubani. Uqondane wakwamthethwa lapha ya engudwini enkosini uZulu kwashaya nje isigodi. Yebo. Uzumnyameni enhlana. Abangaziyo ke bangazi ukuthi ngento eneshadlula igijima sangane ekhakona baphazwe bamsikhathele ngathi iphutha emzala ngewebsite. Nginempondo ezinde susana abafana phambi kwamazwe bakwazi. Ngiyezwa mina kuyasho ukuthi siphethe iciko la iciko zayo. Ngifisa ukuthola ke baba ukuthi ukusuka kwakho ke emakhaya uze ufike endimeni yomculo kufika kanjani leli gama ke siqayela egameni kaQondana igama lakho lokuzalwa noma igama olithola endimeni? Igama lami nje la ngempela. Igama lokuzalwa. Idona nje ngasebenza nje igama lami ngoba khona ngangibalekela. Umculo lo ufike kanjani emculweni? Indaba endele. Indaba endele sikhule nje singabafana lapha ekhaya. Ubaba bewuthanda umculo ngesikhandi. Emthanda uphuzishukela. Ngikhumbula nje lapho kufika khona ubhuti umfazi omnyama. Emthanda yena ukumlalela kodwa manje bebanga ukuthi umfazi omnyama ngoba naye umfazi omnyama okhanda amakubane kaNomnyamina. Igama lomnsizwa ngapha manje selivela nomculo. Hayi ubona ukuthi shithi usemdlela igama yena ezokwazi umhlaba wonke yena akukho lapha azolijulisa khona. Kunensizwa lapha ya omnewethu inqwele yami umfiseni Magubane. Yebo. Obethe maye khuphuka phansi ngale engudwini. KwaNoqosha. Enqamula eza njalo ezonqamula empempeni. Makusehlobo omama bese masimini selusile. Intombi khona ke lapha empempeni. Umuntu wasengudwini uzoyazi le ndawo ngisho. Kwakunentombi eziningi okunequbula lapho kwakusika khona intombi nje nomama. Akamngesho umfoka ayiyona. Ngesho ngengilo. Esho ngengila. Azawushona entabeni uphikele engudwini. Akakhulumisa umuntu. Abusuka madoda. Yangihlala lento. Ngayithanda lento le kaMqabula Sheshe. Engakaculi. Cha. Angaculi. Kwaze wafika lapho recorda khona. Sesokwazi ke manje ukuthi simuzwe ngoba simuzwe edlula nje akaphinda akame futhi. Uyadlula nje. Kodwa mase sesakasetheni usuyakwazi ukuyiphinda. Ngokuya ngikhula ngaze ngafika eGoli. Yebo. Ngafika eGoli ngathengisa amakhasethi. Ukuthengisela bani amakhasethi? Abantu nje. Nje wavula ibhizinisi lakho. Ibhizinisi lami kodwa ngikuthanda umculo. Ingekho indlela. Kwaya sajwayelana nobaba uNganza Mfisa Ntuli. Ngiyambona. Ngabajwayela nje abaculi abaningi. Ngoba phela udayisa umsebenzi wabo. ONoGabsela, oMqosheni, umfazi omnyama isikhathi esiningi besichitha eThekwini. Kodwa bethe maye seGoli. Mngani wami. Ofika endlini uzoza ezokhipha nje le album ethi ngiyashisa ngidepende. Wangibiza wathi uzoyizwa endlini. Hayibo. Ngafika ngayizwa endlini. Kwaya ke. Ngayizwa lento ukuthi iyangena.
ngoba nganginakho ukuthi engabe benza kanjani ukuthi basuse nje into engekho benze sebenze bayenze bekhona kanti uNkulunkulu uyitshalile uthe ngo-1999 mangaphazami kwashona umfowethu uMahawukela sesiyazana noMnganzamfisi sasazana futhi noMahawukela okwathi la kushona khona umfowethu uMahawukela wangibiza uNtuli Mahawukela umngane wakho useshonile kodwa-ke kunabafana wasihlanganisa nebhobo likaTikatika emva kokuthi kushone uMahawukela ukuthi kushona uMahawukela yasuka lapho-ke le awungakaculi kushone uMahawukela bekacule i-albhamu yami oqalayo ka-2004 yayisihloko sayo sithi imali yomnikelo cha ngiyikhumbula impela ngiyayazi iqondana impela umvokamthetho imali yomnikelo ngo-2005 kwaba i-albhamu namanje sashisa mangithi ngenza bathi hayi kodwa ngeke ufike lapho ngeke ufike kuyigqibe liyana ngenza lo albhamu ngo-2005 basenzonina 2006 kwaba indlala bangolaka 2007 singamakoya 2008 amaphupho ami kwalandela ubelelesi emva kobelelesi kwaba intuthuko emva kwentuthuko kwaba iwash onke lama album wakhipha saphila iPop iPop beselihambile iPop angimanga wawadla nje wanwela ngoba ngakala ukusebenza nalo emculweni wami nasemculweni walo noma selihambile futhi ngoba lalishila bathi hayi Nyembose ngoba angazi ukuthi kuyokwenzekana empilweni umdala kimi kodwa mhlawumbe ngenzeka ngihambe kuqala kunawe mhlawumbe kwenzeka kuhambe wena futhi abantu bayakwazi abantu bonke egameni lami siyamazi uqondani besebenza nomqondo ukuthi lokho kwenzayo bakusupport angimanga-ke kwawukuthi-ke uNkulunkulu wayenginikeze indlebe yokulalela nothando lomculo ngisebenzile nje nensizweni kuke kwakhona nje iminyaka eminye engibe busy nje nensizwa ezincane yebo ngoba ikhona ingoma enayishana eBhobo yakuyi-Adore afowethu okwenu ukuthi niyasubscribe la niyabukela sinipha ukudla kwendle sihleli nensizwa uqondana nomvokamthetho asebenza kakhulu ke nezinsizwa iBhobo likaDikadika umuntu obuye okhuleni nezinsizwa ke eziningi ezindala kuyangibangaza ke kodwa ukuthi umfiliseni ungaphi kwakho hayi umfiliseni mdala kakhulu kodwa niyeze eduze umdala ngisho kubhuda umdala umfiliseni kunje phela ngalezi ayikhathi nanikhula kodwa izinto seniyibona izinto sesiyibona noma sasingafani ney'ngane namhlanje yebo namhlanje uhlangana namhlanje ngonyaka ozayo uyabuza konje ngwazi hayi ngiyathola ke la uma selihambile iBhova kwabanjani kuwena njengoba nanisebenza nonke umfana ofikele kuwe kwabanjani nje umuzwa uma selihambile azikho izingqinamba mhlawumbe wahlangabezana nabo ngathi uqondana khona abakwenzile la kwaze kwaligcina umfana elimene hey angifisi nokho ukukhumbula noma ukukhuluma ngalezo ngqinamba zaba khona zona zabaningi futhi kakhulu ngaba nencindezi impela enkulu kodwa ngathi uNkulunkulu uyazi nalibhovo la likhona liyazi ukuthi yini elenze lafika lapho likhona kulezo yini eliwezele kulelizwe ligcine likwanele kulona ngoba phela ezinye izinto vokamthethwa kubalekile ukuthi uma siyixoxa ngoba into esuke ifinyelela kubantu omunye umuntu unesithombe esibi uthi awu ungasitsheni ngaloyo labo babulala imbolale babulala yabona izinto vele esinazo esizaziyo ukuthi hayi labo vele hayi indaba yabo sebengashwathiza nje beshwathize esimbize umthethwa ingane engakhulumanga ngani uyazi vele ukuthi why hayibo into enjalo so izinto esifisa ukuyivezela abantu ukuthi bebe nolwazi ukuthi ukhona yebo inhliziyo yomuntu isuke yazi iqiniso kodwa ukukuvezela umuntu ukuthi hayi kwahamba kanje noma ke singangene ekujuleni kwakho kodwa
ezinye zezinto siyibeke obala ukuthi hayi insizwa kwenzeka kanje kwafika la sabona hayi asithulele ngoba yikho into esingayenza. Ukhuluma kahle kahle akusizi. Yebo. Nokuthukuthela noma mhlawumbe ukuveza ubuhlungu bakho noma nje ubuhlungu bami engabuzwa kwakungeze kungisiza ngalokho. Mina ngaphatha kabi kakhulu ngahlukumeza kabili makushona umgqumeni. Ngahlukumeza kabili. Lapha ngikhalisa ukuthi umgqumeni ushonile. Angazi ukuthi empilweni kuzoba kanjani, nezwe lizothini, izwe lizophatheka kanjani, izwe lizoba yini ngoba ubefana noNkulunkulu wabantu. Ayi khona ayiqinisile. Ngapha nginengcindezi ezithile ukuthi hayi umgqumeni washaya cima udlisiwe. Ngabuye ngathi kodwa ubanga noNkulunkulu. Oyo ngibuza uyokwazi ukuthola incazelo ukuthi kahle kwenzakaleni. Ongangibuzanga engibona uyohlala naleso sithombe leso kodwa nje kuyiqiniso ukuthi cha asikho isandla sabulala. Ngoba ngangingekho. Yebo. Ubaba kulezo zinto baningi kakhulu abantu ababenendiwe ukuthi cha banesandla kodwa cha akungekho sandla. Ngoba ngomunye wababegijima kakhulu nimsiza sizama ukuthi akwazi ukuthi asizakale ukuthi uNkulunkulu mase sesevumile eseyilungisile into yakho noma ungenzani ngeke futhi sikuvimba akwazi ukuvimba uNkulunkulu mase sekubizile mase sememezela uNkulunkulu wasabela sekuphelile. Ayi wayithinta indaba bhuti omdala kodwa ke siyazi ukuthi ukusebenza kwakho kemva kamgqumeni ukuza phambili eminyakeni esuka isondele kulesikuyo manje kuhamba kanjani ubuka isimo emva kokuthwala lezi ayinkinga sekwenzakala kanjani manje? Noma singavalekanga isikhala sikamgqumeni akekho umuntu oyobhala isikhala sikamgqumeni kimi kodwa ngisebenzile nensizwa eningi kakhulu. Ngisebenzile nensizwa eningi kakhulu. Uyawazi amahlala mvula? Yebo awungazi kahle ukwagijima insizwa lapho uStaliyani. Hayi manje angafika kuyimpucuzeko lapho iphincile inkuzimalanga. Hayi kanje amadawusu kwashakuxa. Ngisebenzile nensizwa eningi kakhulu oMajota. Yebo. Ngiyabhesi nje equbula lapha eThula ungasho ayiqutshulwa yini. Nakhona lapha kumahlala mvula futhi yimi uqubula ibhesi phinde ngiba producer futhi. Ayoda yena nilaniphekile lapha na kuMajota lethi Thula ungasho. Ayi kuzoba baningi kakhulu umzukulu kaNyathela. Ngiyambona. Amakhabazela. Baningi angazi nabala. Amakhabazela shona. Akhona. Asakhona amakhabazela. Kuneyinsizwa la usakhuluma amakhabazela okwakuthiwa abafana bakwadlala. Angazi noma uyabala. Uyazayidonswa ulokhuzana uguve. Ngisazi khona iganya lakhe futhi abambiza ngalo ngaku. Basho nabo lawo bantu. Bakhona. Kodwa uyemacwecwe hayi. Ngisenesikhathi ngigcinile ukuzwa umsebenzi wami. Hey cha sisahleli la nensizwa umfoko kamthethwa insizwe endala madoda. Engifisa ukuthola bhudikela ukuthi njengoba umsebenzi wakho ke usho ukuthi kuyaphusheka njengamanje izinhlelo zakho zithini noma iziphi insizwe ezisiza okumanje after ukusiza lezo insizwa zithini inhlelo zakho kuyaphambili njengoba ku 2026? Ziningi zona insizwa kufanele ngabe ngiyisiza. Yebo. Kodwa sengimadalonzima. Ngibuza ukuthi hayi yini inkinga ngoba phela abafana abancane bayafuna ulwazi. Abafana abancane bayafuna ulwazi inkinga abasizeki. Abasizeki bengasizeki angazi ngizochaza kanjani ngisafuna indlela kodwa ezonambithiseka nomuntu futhi osekhaya ayibone kahle ashesha ayithole angayifundiseli ukuthi ngiyebo umuntu uzofika kucela ngicela ukuthi ungisize ungilalele noma ungilalelisise noma ungiproduce sefana ukuthi uyihlupheke abanye abazi ukuthi umuntu oyiproducer umsebenzi wakhe ukwenzana ukwabuza umuntu sesomdala nje sebesemisa ukuthi mthela umsebenzi kaproducer yini sabukela emehlweni umuntu obusenesikhathi sithengaka esemthuleni akazi umsebenzi kaproducer uthi umsebenzi kaproducer nanku sihlangana studio eyami producing ayiqala studio iqala endlini kuqala
ya nguyizwa ngifuna ukuya e-studio sengazi ukuthi ungakanani umsebenzi engiwenza ngawo. Yebo. Uma kufanele ukuthi mangibona ukuthi la ngizogaxela ngidoje kuse-8 singakafiki e-studio. Ngoba nase-studio ngiyakushiya e-studio manje. Ya ngoba manje usongezwa. Mangikhuluma nomuntu ngimbuka emehlweni. Yes. Umsebenzi ka-producer ingoma yokuqala eqala evula umlomo ufuna ukuthi mina ngizwe ukuthi uthini. Yebo. Mangingakamuzwa mina ukuthi uthini shothi nabantu abazongimuzwa. Ichaza ngomlomo ngixoxela ukuthi ngale ngoma yakho ufuna ukuthini ngawo. Udlulisa ngokumlayezo. Ngoba phela ngithi umculo kaMaskandi noma umculo nje wonke noma ngingawazi lezi ezinhlobo kodwa umculo kaMaskandi sisemsebenzini. Yebo. Uchitha isizungu. Yebo. Siqashisa futhi abantu. So umuntu ngifuna ukuthi inkulumo yakhe angaxobi indaba. Kufanele uqonde. Umuntu akaqonde nje. Ingoma ithi ngakafika part nendawo mawilalela ubusunguza ukuthi nangu lo muntu umlayezo abafisa. Umsebenzi ka-producer lo. Mawufuna ukuthi sawubona phela ukwazi qala la kuqala sawubona unjani kanjalo ikuzwe kahle ukuze nomuntu siza ukuthi ubingelela nje inhloso yakhe yini elandelayo emva kwalokho. Iqala lapho ke umsebenzi wokuba producer. Wayibela. Nansi enye yesibili. Ususebenzileke nomuntu. Uthatha umqondo wakho wonke ubeka kuye. Wamenza wenzeka noma wazwakala. Yebo. Musa khanda amaplan ukuthi konje masiphinda noma mhlawumbe ngoba lo msebenzi usewenzile imiphi iminyango afanele ngiyingene ukuze push. Ngiyambona umuntu osemkhulu. Sekhona bamtshela ukuthi wena uyarojwa la. Futhi thina khona singakwenza kangcono. Unalo. Umuntu. Engaphethe lutho, ungekho lutho. Angaphethe lutho. Bese khohlwa lento eyodwa. Ukuthi njengoba mina ngiyimi ngoqondana nje ngokwamthetho. Ungangibuka ungeye. Ungibuke ngingena lutho kodwa khona into enginayo ngaphakathi. Engakwenza ukuthi ube umuntu. Wena. Engakwenza ukuthi wena lento lo oyibuka kimi mina kodwa wena mina ngingakwazi ukwenza wena ube utho. Umuntu acabanga ukuthi usefikile lapha yakhona ehle endleleni isitimela engakafiki station aya kuso. Aqamba uyehla uyabona akaphethe lutho. Akasakwazi ukubuya. Uzobuya kanjani? Basiyahamba phela isitimela. Kanjalo ke kumoshakaleka abantu abaningi. Abasafuna ukuthi basizakale. Baningi kakhulu abantu ngabe njengoba unyaka uqala nje nizosebenza nabo. Kodwa nje asengikhathele. Uyabona hayi. Awukwazi uqala nento umuntu uthi uyenza into enhle usaplana ukuthi yini kusasa uzamanzela wona athi umuntu lento engiyiphethe right manje. Shit. Ufika ungaphethe lutho. Ngithatha kwami uhlangiso nokwakho. Kuphuma into esile. Mase sewuhamba uzohamba nokwakho kwami uzosala kimi. Uqondana ohlala yinje. Ngakusho nje ngingakungabazi. Nabantu emakhaya bayazi ukuthi lapha engithinte khona. Yacha. Na kanjani uzothatha. Uyacaca lezo la. Kodwa into yami isala nami wena uhamba nje uzohamba. Kuzwakala kahle baba mfokamthetho. Cha bafowethu okwakho ukuthi siyasubscribe sisahleli naye insizwa uqondana mfokamthetho. Lo ukhuluma into ezimnandi mfokasibuya phansi olundi. Engifisa ukubheka baba la uma siya ngasekuphetheni kwethu ukuthi usubonile kuMaskandi ngendlela osuyiyona. Njengamanje uma ubuka uMaskandi wamanje uqhathanisana nalesi isikhathi ubuka lo Maskandi wamanje ukephi uyapi uma uqhathanisa njengenjula buchopho yokwazi uMaskandi ukuthi usukaphi njengamanje njengoba ubona kwenzeka kanjena ithini into kuyajabulisa ukuthi umculo kaMaskandi awupheli. Kuyajabulisa ukuthi intsha iyawuthanda umculo kaMaskandi kakhulu. Yebo. Futhi iyabonakala ingena. Yebo. Emculweni kaMaskandi. Lokho kusho ukuthi ikusasa likaMaskandi lisaqhamile kakhulu. Namuphi umuntu osafisa ukuthi enze uMaskandi. Kodwa mina kodwa. Yebo, ufuna ukuthola lo nawo ke lokho engufuna ukuthi yini lokodwa ngoba phela
niyayibona into enhle i-right kuyenzeka kodwa ke khona lapho ukukhala khona ukuthi ayi inhlonipho isele zithe mayifika izizwe lezi ezincane zangena ngobuzona angazi noma mhlambe sekuyindlela abawushintsha ngayo nomculo inhlonipho isale emuva ngoba bese ngishilo ukuthi la sisemsebenzini la futhi seluleka isizwe ngomculo asistike phela lapho wazi ukuthi uma usemculweni usemsebenzini ufana nokuthi uqashe umuntu into nento oyibhalayo noma oyikhulumayo kubantu akube khona abantu abasizayo asiwadinga amagama azosenza ngathi kwezinye izizwe singabantu abangayona inhlonipho noma abanganayo inhlonipho noma abangakhulelanga emakhaya noma inhlonipho ayithengisa indawo once wenza into engasile wakhuluma into engasile wakhona amagama awakhulumayo uthoka inhlamba uthoka abanye abantu usululazi ikhala ukuthi wena awukhuliswanga ngendlela okuyiyona sibuka wena ikhala lomuntu silibuka kumuntu kodwa ulo ekhaya ukhule kanje kanti ngaloso sikhathi uthonto ekhaya ukhuliseke kabi kodwa usufika ekhambeni uyangcolisa engathi umculo lo kaMaskandi besingawenza nje sokuthatha njengebhizinisi bese inhlonipho siba nayo futhi asitshale phela inhlonipho asithi abantu asithi sisemsebenzini sibakhuthaza abantu sibakha nabantu nenhlonipho phela ayibonakala kuthina asibagqugquzela ukuthi abantu abahloniphe kuyahlonishwa umuntu omdala nje umdala ohlala emdala futhi khona lezi zinto zama social media ke ngaze ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma ngedwa nje ngibhekile la umuntu uyabuka lo muntu ingane yami yogcina mina 20 lo muntu okhulumayo ongithukayo ulengana nomnotho ngaloso sikhathi awusho ngolutho kuye kodwa nje uyabuka ukuthi uyakudilika kunalento yamaqhawe ke le khona njengamanje inhle imbi ngesikhathi sikhula bekwenziwa umculi bethu ma ekhiphile athengwe yibo bonke abantu abalalela uMaskandi abamuzwe kahle uzothiwa umuntu seshaya igolide umuntu sekuyi-double platinum kwafika lento le yama-group ukuthi ulandela abantu into ezimnandi mina ngilandela into ezimnandi nje ngibalalela abanye abantu kodwa bese ngibazi ngimbuza ukuthi mawulalela into ezimnandi uyithatha into eshiwo uDlomo umculweni wakhe ngizwe kanjani into eshiwo uDlomo wena ngoba wena ufana nentombi eqomile yebo phela umile wena ushaya into yakho Kushuthi nje kuswela njengoba kuJanuary nje into ezimnandi uyozakhipha ngoDisemba wona udlala into ezimnandi ngifuna ke lento le iqonde kahle kube kuya ngami ngabe iyaphela lento le yamaqoqo le ngoba iyona esimoshela umculo iyona futhi ephinde isidivide nabantu ngaphandle iyona futhi eyenza ukuthi kube khona abantu abalimazanayo makukuthi umlandeli kanti ezimnandi mina njani na umlandeli mina abantu nje abangithandayo bonke futhi ngoba akekho umculo engezwani naye akekho umuntu engimcwasayo ngiyafisa ukuthi bonke abantu nje abakhona eSouth Africa othe waba nenhlahla wezwe ingoma yami ayithenga uyizwa kanjani intshumayelo yaseNazaretha ubusodwa rohanyana ubuswahamba ukhuluma ngayo uyigxeka uyizwephi ngoba wena le bandla lakho sonta kulo uyithatha izinto ekhulunywa kwamanye amahlelo bose uyawagxeka ukuthi kunobuxoko phakathi indlela leyo enye futhi ebulala elimaza umculo ngiyacela ke futhi ukuthi noma ngabe ulandela umculo kulama group la khona ayiphele lento leyo ukuthi kube khona abantu abathukwa asisukuthukwa nginehlobo engazazi mina uzongithuka ngisegoli noma uphona lapho khona wenza zonke izinto nje ukhuluma noma yini ngomculi ozizwa ungamthandi ngaloso sikhathi mina ngikwazi kodwa bakhona abakwazi bahlala bekubona la ngiyezwa kuthiwa khona umuntu ofile
kanti wena lento ekhulumayo kwabanye abantu khona abantu abangayithandi ngoba labantu okhuluma kabi ngabo bona abayithandi. Ichothi wena nalowo muntu loyo okulwelayo awumazi kodwa ukulwela ngoba uyakuthanda. Akulokuthi khona wena uyamhlukumeza. So umuntu unelungelo lokuthanda noma ubani umuntu amthandayo. Wathi ubhuti uMqabula Sheshe weqondani le industry industry enkulu kakhulu. Inkulu kakhulu ayikho elingana nayo. Ufika ngapha abantu abakwazi. Umuntu uyafika ngale uyinyama. Uthi uyafika ngakini abantu bayibuka eqondani nje ozalelela endaweni. Ozamayo nje wenza into engathi abantu bakena mabefika kwenye indawo bezwa kukhulunywa ngawe. Awu. Umuntu esingenandaba naye kanje thina sidlela nenyama mawuphuza siphuza naye kodwa kwabanye abantu uyinyama. So ziningi izinto ebengingafisa ukuthi mhlambe ukube nginezwe ebengingafisa ukuthi zishintshe kodwa nje ngibalula inhlonipho kakhulu. Siyalingelelwa kakhulu abantu. Egcineni bese kuba khona abaculi abananyekwayo. Kufa umuntu othile kusho ukuthi sibani cha kusiyena. Ngithi siyibulala thina. Uyose kuthiwa hayi vele usibani nganivele. Ngithi bayazi ukuthi uhlala eMthuba vele. Ilapho lento. Wayithinta. Cha baba umthetho ngiyafisa ukuthi njengoba siyagoqa amazwi nje akho usuwashila amazwi amakhulu enhlonipho. Kakhulukazi einsizweni esafisa ukungena kulomculo nalana ngifisa ukukuthinta njengensizwe esindala singakavalelisi insizwa ezikhona njengamanje kumaskandi ziningi kodwa siyabona ade kwenzeka into enhle enkandla umfana eganwa sewumnumzane ke manje kukwenzeka into enhle into ezifana lezo njengabantu asebekhulile engicabanga ukuthi egengeni eningi ebenikade ninayo leli thuba awalithola ngoba uyabona njengamanje igenge encane ukuthi iyakhe emakhaya yenza yonke into eyabonakala ngalesi yasikhathi ukuthi kudlula umgqumeni mekiwe ekhaya kuyabonisa kakhikile izathu eziningi eyangenza lokho wayengasekho ukuyikhulumela njengabantu ababesondele eduze kwakhe nithini menibona abafana abasakhula nezinsizwe esezikhulile namba bayagana umbuka phungose umuntu osemehlweni abantu kuthini kuwena lokho uma ubona into efana nale? Ngizophinda ngikhulume futhi ngoMqabula Sheshe. Yebo. Uthi uMqabula Sheshe ngesikhathi sethu thina ubuthi ukulomkhakha ubizwe ngawo yonke into isiphunguka ini awumuza ngeke kube nawo kwashawa cima abaculi abagana abaculi abayakhe imizi. Namhlanje imizi yakhe yona. Angifuni ukuya kuleyo yokuthi ngempela lokho ababekusho ngempela kwakwenzeka yini. Kodwa nje ngifuna ukusho manje abaculi bagana. Yebo. Abaculi bayakhe imizi. Abaculi banemoto. Zikhona nje izinto ezihle. Okukhulu kakhulu. Namhlanje umculo lo kaMaskandi usucula zefundiswa. Othisha abameli iphelile lento leyo ukuthi umculo kaMaskandi umculo weqhaza. Ngiyafisa kakhulu ukuncoma umcaco noma udwendwe lokamfana wami lo Khuzana. Yebo. Ngophamlando. Ngoba phela ikuyamzala. Ngophamlando noma ngibuka ngimusho. Khona into engizoyisho egcineni. Khona abantu abahlala bengibuza ukuthi imfihlo yami yini. Abanye abantu abazukholwa ukuthi uqondani lokhuluma kanti impela. UKhuzana uqophe umlando omkhulu. Yebo. Unendondo engaphethwe umuntu. Wakhipha ingoma eziningi into engasajwayelekile. Zanda zabaningi zamanje. Kulo nyaka lo waphinde wenza into mezulu yodwendwe. Lokho siyakukhuthaza ukuthi kwenzeke. Kwana kwabanye abaculi. Siyibone futhi abaculi besupportana njengoba kade kwenzeka nje. Abaculi babe ngobuningi kuya. La ekuthaneni kaNgugu ngani. Lapha emakhaya ngigugile mina. Nginezinsizwa engaphezulu kwami ezalwa yini. Seningani.
ngumkhulu impela nginabazukulu abawu-8. Labazukulu akekho senengane. Cha, basebancane. Eish. Kodwa nje ngisho ukuthi ngimdala ukuyiphatha kahle. Khona izinto engeke ngikhulume-ke ngoba izona esezingene kulezi nsuku. Yebo. Okuyizona okubonakalayo ukuthi uma ungayenzi wena usemuva. Kanti izona zinto-ke lezi ey'gugisayo. Suka kulezi zinto lezi othi zimnandi khona uzosale ugcine-ke umusha. Yini manje lenyanga uJanuwari siyongiqeda. Yebo. Angithembise nje ababukela emakhaya ukuthi ngo-Good Friday khona umsebenzi omusha khona. Aqondana. Ngonyaka ophelile bengenze i-EP yengoma ezo-6. Yebo. Ngiyintenesha lapho. Uyibiza ngentenesha. Namanje futhi lezayo futhi kuzoba kuyintenesha. Leli kaqondana. Sengaziwa kakhulu ngalo lentenesha. Kodwa manje awuboni ukuthi lilimaza igama esilaziyo thina isizukulwane. Hayi intenesha iyaziwa ngisho zingane ezincane. Sengithathe ngisebenzise leli gama ngiyinkosi yama-2K. Ngayitholela isikhundla nje esihlalela ngayithathela sona. Uyazi ukuthi ngumphathi. Hayi. Kodwa kulo msebenzi lo engikhuluma ngawo lo odlule nalo engikhuluma ngawo. Angikhulumi ngento engiyiqala bese ngiqale ngoDisemba ngiyolevela nje manje. Yebo usuthi umathashaba. Angihambi ngedwa. Ukhona engizobe ngihamba naye uzozwakala mase siyakhona. Uyimfihlo umgodlini. Nginomphathi-ke wami. Yebo. uDlomo. Stallion. Abusuku. Uyena-ke owazi ukuthi zonke lezi zinto engikhuluma ngazo zitholakala kuphi. Ngiwaqoqile futhi ama-album ami ngobuningi. Awaqoqela ndawonye. Kodwa uDlomo wazi ukuthi atholakala kuphi. Yebo. Nalo ngoba cishe khona amanye amabili asele ngizothi uma ngikhipha le izimpinde ngiwafaka futhi. Also wenza ukufaka kulezi zinto za digital lezi seyitrend. Lezi zamanje phela thina sasazi ukuthi makuphume umuntu release amakhasethe kungenwe itolo namhlanje ayisekho itolo lezi ezakhe emgwaqweni itolo seyisefonini. So kuyadingeka ukuthi isikhathi siyashintsha. Thola abakwaziyo ukwenza lokho. Yebo bakwenzele nawe ukwazi ukuthi nawe ukwazi ukukhuphuka ngoba ngiyintenesha esentweni. Awusuka amadoda ngithanda le. Kodwa ngizocela ukuthi uDlomo kube uyena olayela abantu ukuthi qondana utholakala umsebenzi wami wonke. Yonke nje imidala itholakala kuphi. Hayi siyabonga baba ngicabanga ukuthi usuyigoqe kamnandi namazwi ongawaniki insizwe ezisencane uyagoqe kamnandi. Engifisa nje ukuthi sesivalelisa baba. Konje uthe ubaba uDlomo uthatha leyo position. Hayi ngifuna ukuthatha umuntu umsebenzi. Hayi ngicabanga ukuthi sesifike emaphethelweni ukuvalelisa nje kungathina amazwi akho okuvalelisa. Maningi amazwi engingawasho. Kodwa nje uthando. Uthando mina ngiyabathanda kakhulu abantu. Ngiyabathanda kakhulu abantu. Ngiyafisa nje ukuthi abantu bahlalisane kahle. Kuzo zonke indawo la bahleli khona. Inhlonipho. Inhlonipho bakwethu. Noma ngabe siyithintile lezi zinto. Ngoba lezi zinto lezi zenza ukuthi uma siyithinta ugcine kusengakusasa sekunesidumbu. Umuntu uyabuza siphuma kanjani asekho isidumbu. Zimbili-ke izinto ezenza lokho. Angithi sihamba lezi indawo ngeke ngizisho. Kube khona le nto esifike siyenze. Idumbu emhlabeni wonke. Zakisho utshwala. Sihamba siphuma endlini siyophuza. Sifike sithole lapho. Abantu besimame. Uhlezi nawe noma ufike nawe sengiyafika nami ngithenga wami amabhiya amabili amathathu. Sesiyaphuza. Mina nawe sesizobanga ukuthi phela nami ngoba nje ngiyifitela ukuthi ngiyogibela. Ngilifita nje leli hashe ngilifakela umgcakazo nje ngoba ngathi nami ngiyoligibela. Kanti ihashe lihamba nomnikazi walo. Sekufanele kube khona ofayo ke lapho. Lezo zinto-ke engikuzayo ey'nsizweni zami. Ngiyacela nje ukuthi siphathele kahle. Thina sizaliwe sayakha imizi yobaba. Sicela futhi nalabo esibazele abasakhele imizi. Hey
Ehleni nensizwa uqondana nomfoka Mthetho. Insizwa ke inqalabutho kaMaskandi. Siyazi ukuthi okwakho ukuthi usubscribe. Thina ke okwethu ukuthi sithathe ithuba sibonge esiyeningizimu Afrika. Sinje danko short left. Okay, iphathi esintsha sisho. Iphathi yenamba futhi soyiveza. Siveza ngcono kakhulu.